Khona omunye wasemndenini ushonile. Wazingani ukuthi isiphele. Ubani athe isiphelelo khazela ibhakede. Wenzeni uThandeka? Yena akasahlali la ekhaya makuwukuthi ngobheka uThandeka nalesiboko sakho. Isiboko wena ufile wena. Awulalele. Melikhaya! Melikhaya! Uyapi? Mfowethu la uMelikhaya udutshuliwe. Isimo sakhe sicebe kakhulu singalindela noma. Khona umuntu oyenzile lento. Nilala obani madoda? Nilala obani? Asilu na one bullet ukhuluma ngathi usho ukuthi umuntu owenze lento athi ngiyamfika. Umuntu wangaphandle.